Bengazi ke mthumngani mawukade udla ushukela wona ubuyugqugquzele futhi uthi ukhumuze la emazinyweni ubone sekunayimbobo sekunani mhlawumbe ungakungiqhubele lapho. Yeah, so ilokho nje adinga ukuthi ngoba amagciwane ukuze athola umfutho ngalo shukela. Okay. Amagciwane vele akhona ngesikhathi sithi siyaxubha ethi sixubha iplug. Iplug hayi le plug iplug ke sixubhayo ke nje ama sithi sixubha sisusa yona ngoba iyona ehlezi lamagciwane. Yes. So ngesikhathi ungaxubhanga ikhona ehlezi namagciwane ajabulayo ngesikhathi wena usufaka nani noshukela. Musuhlezi lo shukela usaxubhile usuneplug aseyayithatha lo shukela athola umfutho athola amandla kube ila ihlasela khona izinyo lakho. So kubalekile kakhulu uqubha into elula into eyenzakalayo kodwa uma singabamba nje uthi kabili ngosuku sobe sesisize kakhulu ukuze ungapheli uDecember sesijahe ema clinics sesiyokhipha futhi.